Ngegama likaJesu ndibulisa utata leadership. Ndibulisa utata, ndibulisa umama. Abantu abatsha ngegama elihle lenkosi yami Yesu Kristu. Simele izwi lenkosi. We can't do without you, Holy Spirit. That's why we are saying we love you. Siselwe nawe. Futhi uJesu mayahamba wathi uMoya oNgcwele will take over. That's why we are saying we can't do without you. Holy Ghost, sithembe wena. Malanga Christ. In this house, we allow you to take control, Holy Ghost. To take control, to take control, to take control. In the name of Jesus. Yes, Lord God, to allow your fire to take control in this place. We activate your angels in the name of Jesus. Sisi, ngicela usisi lo khuluma isiSuthu, sisi Mashara azosithandazela. Ngicela sikhileni izwi lenkosi Exodus chapter 4. Exodus chapter 4. Kopa kwala mahlo. Ntate, ka lebitso la Morena Jesu wa Nazaretha, Ntate, hoseng ha letsatsi la kajeno, re tla ho wena Morena Modimo Ntate, re tla ho wena dithoba. E se hobane re le ba lokileng, Modimo wa ka, empa re le ba etsadibe, re ikokobetsa ho wena Kreste Jesu. Ntate, hoseng ha letsatsi la kajeno, re sa ntsane re tlo balla lentswe la hao. Modimo wa ka, bula e mong le e mong a bule pelo ya hae. Modimo wa ka, lentswe la hao le kgone ho kena ka hare ho dipelo tsa bona, Jehova. Ntate, o re tshepisitse hore lentswe la hao le ke ke la kgutla le sa etsa mosebetsi, ha feela le amohelehile ka tsela e tshwanelang. Modimo wa ka, re phahamisa matsoho a rona. Ntate, re inehela ho wena, re nehela mmele ya rona, hobane lentsweng la hao o itse re nehele mmele ya rona e be sehlabelo se setle ho wena Kreste Jesu. Re thuse re be le bohlweki ka hare ho dipelo tsa rona, hobane ha re hlwekile ka hare ho dipelo tsa rona, ke ka hona re ka kgonang hore re amohele lentswe la hao, lona le sa foseng hore le etse mosebetsi. Ntate, le hoseng hwa letsatsi la kajeno, Ntate, ngwana ya hao ya tlo re balla lentswe la hao, Moya o Halalelang ha o kena ka hare ho yena, Modimo wa ka, ho se ke wa bua yena, mara ho bue wena. Ntate, re batla ho utlwa wena feela hore wena o reng ka maphelo a rona. Ntate, lentsweng la hao o itse re batle pele mmuso wa hao. Ntate, wa re re dule ho lokeng wa hao. Ntate, wa re tsohle tse re di labalabelang di tla etsahala. Kreste Jesu, re rute le hoseng ha kajeno, Modimo wa ka, hore re phele thatong ya hao, re phele mmusong wa hao, re batle kaofela melao e ka hara mmuso wa hao, re phele ka yona, Modimo Ntate, hore re tle re tsebe ho bona tse tshepisitsweng ke wena, re tle re tsebe ho bona diphiri tse wena o buang ka tsona. Ntate, le hoseng hwa letsatsi re ya leboha. Modimo wa ka, re thuse hore re etse thato ya hao. Re se ke ra iketsetsa ka borona, re se ke ra iketsetsa ka hobane re rata. Modimo wa ka, re se ke ra etsa hore re ntse re re bo mang ba re, empa re bue nnete ka hare dipelo tsa rona e tswang ho wena. Jwalo ka ha o no kgona ho bua le Moshe, jwalo ka ha o no kgona ho bua le bo Arone. Modimo o santsane o batla relationship between motho le wena, hore o batla ho bua le batho, empa feela Modimo wa ka, re hlotjhwa ke hore ha re mamele, re hlotjhwa ke hore re hole le pela sefahleho sa hao. Re thuse, Modimo, re phele ka bohlweki. Ntate, re a rapela hoseng ha ka ba letsatsi la kajeno, re re Moya o Halalelang, rena o buse, lefatshe ke la hao. Kena o buse ka hare ho dipelo tsa rona right now in the name of Jesus wa Senazaretha. Modimo wa ka, re a o leboha ebile re a tshepa, re a leboha ebile re a tshepa hore lentswe la hao le tlo balwa tsatsing la kajeno, Modimo wa ka, le lo fetola maphelo a bana ba batho, hobane ha se thato ya hao, Modimo wa ka, hore lentswe le balwe, Modimo, dilemo di dilemo, mara batho ba sa fetohe. Modimo, re rapella dipelo tsa rona. Modimo, re rapella bohlweki. Re thuse, Modimo wa ka, hore re tsamaye tseleng tse lokileng tsa hao. Re a o leboha, Morena Jesu, re a o tlotlisa, re a o phahamisa ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu sisi. Ngicela sityhile ke apho Exodus chapter 4 from verses 1 to 10. Cela nje oyedwa asifundele ngesintu eliveleka. Ifundeka kanjena. UMosi waphendula wathi, Kepha bheka, abayikukholwa yimi, bangalaleli izwi lami, ngokuba bayokusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe. Wayesethi kuye uJehova, Kuyini lokhu okusesandleni sakho na? Wathi, Yinduku. Khona wathi, Yiphonse phansi. Waseyiphonsa phansi, yaphenduka inyoka. UMose wayibalekela. Wayesethi uJehova kuMose, Yelula isandla sakho uyibambe ngomsila. Wayeselula isandla sakhe, wayibamba yaphenduka induku esandleni sakhe. Ukuba bakholwe ukuthi uJehova uNkulunkulu wawoyise, uNkulunkulu ka-Abrahama noNkulunkulu ka-Isaka noNkulunkulu kaJakobe ubonakele kuwe. UJehova wathi futhi kuye, Faka isandla sakho esifubeni sakho. Wayesesifaka isandla sakhe esifubeni sakhe. Lapho esesikhipha, bheka isandla sakhe sasinochoko sinjengeqhwa. Wayesethi kuye, Buyisela isandla sakho esifubeni sakho. Wase sesibuyisela isandla sakhe esifubeni sakhe. Kuthe esikhipha esifubeni sakhe, bheka sasesiphendukile sinjengenyama yakhe. Kuyakuthi uma bengayikukholwa nguwe, bengalaleli izwi lesibonakaliso sokuqala, bayakukholwa yizwi lesibonakaliso sasemuva. Kuzakuthi ke uma bengayikukholwa nayilezi zibonakaliso ezimbili, bengalaleli izwi lakho, uyakukha amanzi omfula uwathele emhlabathini owomileyo. Amanzi owakha emfuleni ayakuphenduka igazi emhlabathini owomileyo. UMose wayesethi kuJehova, Nkosi, angizange ngibe ngumuntu oyiqaphuqayo nakuqala namhlanje lapho usukhulumile encekwini yakho, ngokuba umlomo wami unzima unamalimi. Haleluya. Siyabonga kakhulu ma. Izwi leNkosi. Sizobona ngawe, Tata Mabasa. Angifuni udla isikhathi sabantu la. Angifuni uthathe i-hour, ngifuna uthathe isikhathi esincane. Ngizosheshe ngihle phansi. Kodwa nje ngizodlulisa lo myalezo ojulile. Namhlanje sibona uMose. Sibona uMose esimjwayele lapha eBhayibhelini futhi siyamazi. Sibona uMose uNkulunkulu efuna ayokhulula. Nkosi. Efuna uMose ayokhulula uSirayeli. Now uba sibona uMose kufuneke ekhulule uSirayeli, kwakufuneka uNkulunkulu aqale arabhe i-background ekaMose, and okwesibini kwakufuneka uNkulunkulu uMose am-understandise ukuthi ubani nokuthi iyini into esesandleni sakhe. Nawo lithi izwi leNkosi uba sisalifunda, ndithanda kule ndawo athi uYehova akabonakalanga kuwe. Utsho uMose uthi, uyabona, abayi kukholwa ndim, abayi kuliphulaphula izwi lam, kuba bayakuthi uYehova akabonakalanga kuwe. Wathi uYehova kuye, yintoni nale nto isesandleni? Mind you, into esesandleni uyayazi uMose ukuthi yintonga, and uyayazi ukuthi yintonga njengomalusi iyom-securate, eyokwenza abe secured on the way. And njengoba ezoba secured on the way nje, wayesazi ukuthi it might happen ukuthi endleleni, njengakuDavide, kungaqhamuka ibhere okanye ilayoni. Zizinto zaziyo ezo. And mind you, uMoses yena wayebhizi nezi zimvu ahamba nazo because waye-responsible for izimvu. Now uphethe intonga yokuthi abe responsible for zona, and wayengazi ukuthi if ever ukuthi igqi ilion uzakwenza kanjani, but njengomalusi kwakufuneka kube khona into ayiphethe esandleni, at least azakwazi ukuma ngayo, at least angazakwazi nokuvika ngayo. Even noba isitha siyameyisa, funeka simoyise abe ezamile, because wayezi-understanda yena ukuthi ungumelusi. That is yinto eyayisengqondweni leyo kuMoses. Nawo lithi izwi lenkosi kuMoses, yintoni esesandleni? Uthi yintonga, uthi yiphonse phansi. Lithi izwi lenkosi mayiphonsa phansi, ithena iseba isisnake, yaba yinyoka. Mendu inyoka kuGenesis chapter 1 siyazi thina njengemkhohlisi, but when it comes to uPsalms siyazi inyoka njenge-wisdom. That is yeyona part ebonisa i-wisdom. That's why izwi lenkosi lithi buka inyoka ube sowubuka ihobe, ungazenza ngokwakho ukuthi zilandelana kanjani, kodwa ke beziyenza loo nto leyo. But inyoka, that is inobulumko. Now lithi izwi lenkosi wayiphosa phansi, yathena yaba yinyoka. UMoses iqala bengayazi inyoka, intonga ayiphethe ngesandla iyinyoka, kodwa ngenxa yoba echazelwa nguNkulunkulu uthi yiphonse phansi, and mayiphonsa phansi seyithena ngoku seliba yinyoka. Lithi izwi lenkosi xa sele ibuke benyoka wayefuna nokubaleka because wayazi ukuba dangerous kwenyoka. And mind you, kukhona isitha ayakuso ayokulanda abantu basaxoxa noNkulunkulu, and ubuke lento ayiphetheyo xa sele imjikela phambi kwakhe and seyiba seyinyoka uMoses. Lithi izwi lenkosi wathi uNkulunkulu yibambe ngomsila. Andazi xa ibambe ngomsila angeke imjikele and izom, you understand? But wayibamba ngomsila ngoba kutsho uNkulunkulu, mayibamba ngomsila yathena yaba yinto. Mind you, lithi izwi lenkosi when it comes to uMose, lithi izwi lenkosi, no, it's okay, sisaqhubekeka noMose ne and sisamjikajika uMose. Lithi ke thatha isandla sakho usifake esifubeni. Angayazi mna esifubeni sikaMose kukhona i-leprosy, bengayazi. But lithi izwi lenkosi uMose makafake isandla sakhe, and xa esikhupha siphuma sineqhenqa, and uMose bengayazi ukuthi esifubeni sakhe kukhona inantsika iqhenqa, but uzobona ngokunxeba ebhizi encokola noNkulunkulu ukuthi tyhini, esandleni esifubeni sami ndinalo neqhenqa. Mind you, ithini izwi lenkosi? Lithi akhona amadoda akhe aba neqhenqa, and iqhenqa, lithi izwi lenkosi, the minute bekufumanisa ukuthi uneqhenqa awukwazi uphinde uhlale, ifana ne-COVID yaphayana le nto, and funeka uthathiwe uhambe uyobekwa wedwa because utheni? Uneqhenqa. But when it comes to izwi, libuka iqhenqa because lilo elizomsetyhora kwisitha ayakuso. Basebhizi bayaxoxa noNkulunkulu, and kuchapter 1 ku-Exodus uzukhumbule ukuthi izwi lenkosi litheni, uthi uSirayeli siyasuffocate, siyacitshilelwa, sihliswa kabuhlungu, sifuna ukuphuma. They don't know ukuthi bazawuphuma kanjani and bazawukhutshwa ngubani, but kwabiza ukuthi makube khona umfazi ozalayo and then ozozala uMose. I don't know ukuthi kwaba bantu bebekhona bebengekho na abanokusiza uSirayeli, but kwabiza ukuthi makuzalwe uMoses ukuze ibe nguye ozobakhulula. Buka ke i-background kaMoses ukuthi ibihamba kanjani. I-background kaMoses, uzelwe kahle and kwathiwa makubulale bonke because isitha sona sasisazi kakuhle and sasinukisela ukuthi there is a leader, there is a soldier in between them. And esasitha sasibona hlehlehle sifuna uMoses. Lithi izwi lenkosi akafumaneka uMoses. uMoses, instead of afunyanwe sisitha nokuthi abulawe, but wasinda through intombi yesitha, that is intombi kaFaro. Lithi izwi lenkosi, eThixo Nkosi yami, lithi izwi lenkosi wamthatha uMoses intombi kaFaro, waba nomsa xa emjonga because wayeyinceku kaNkulunkulu. Haleluya. Now today enhliziyweni yami ngisatsha, okay, ndingekazi ku-3, ndiyeke ngolu hlobo ukuxoxa isitori, bengisangena kwisamari. Now today enhliziyweni yami kuvuka ukuthi izolo besikhe saxelelwa ukuthi sizi-witches and wizard in a positive way, ngendlela enhle. If ever uyayi-understanda ukuthi uyi-witch, uligqwirha, umloyi. Meaning that ungumuntu okwaziyo ukuba nesikhathi sikaNkulunkulu. Uvuke ngo-12 and uvuka ngo-12 ugade usana lwakho ukuthi lungathathwa, because kungenzeka ukuba walala ngo-12, usana lwakho lungathathwa, because isitha sina sibalile and sihlala sivukile. If ever ulele ngo-12, yinto ibithethwa izolo leyo, ukuthi hlala uthe popo, because kukhona izinto ezingahambi kakuhle ebusuku the minute kuba mnyama. Lithi izwi lenkosi ke, the minute ungalali, njenge-witches and wizards, amagqirha, they know ukuthi if ever bafuna ukukubamba nokuthi bafuna ukukubulala, bayayazi indawo emakabame kuyo. Bayama egraveyard, bayayazi indawo abama kuzo ezibasebenzelayo. Lithi izwi lenkosi, they know how to call your name and bakhiphone belibiza, bathi, "Mama uNtombane, Mama uNtombane," and they know ukuthi babiza igama lakho noma ngalibiza kayi-10. Umama uNtombane uzothi, "Yo, yo, yo, ndiyasuffocate," and the minute esithi, bathi, "Makasuffocate, makasuffocate," because uvuka esitsho and ungumzalwane ngoba engasi-understand ipower anayo umama uNtombane. And the minute zizinto ebezithethwa ezo izolo, ukuthi let's live njenge-witches and wizards, because sithetha ngelanguage yalapha emhlabeni, but ngesezulwini uSathane ukopha izinto zikaThixo wazenza ezakhe. That's why kukhona i-witches and wizard. Otherwise abona bona witches and wizard ibimele sithi abaphethe igold, that is abaphethe into egenuine, abantu abayi-understandayo. When we call igama lakhe, izinto zizokwenzeka. Alright, zizinto bezithetha izolo ezo, andithethi zona nje. And baphinda bashumayela izolo kule 6 months lena iphelileyo, bashumayele besithi, if you want to serve God, you better, if ever you want to go on and ufuna ukubheka ezulwini, ube ngathi uyihlanya, and uma uhlanya awubuzi ukuthi kuyagqokwa okanye akugqokwa. Le nto ufilayo ufuna ukuyenza, if ufuna ukuba naked, uba naked. Ayindithi because ingqondo yakho i-upside down. Ehe, if ever uyihlanya, if you want to uhamba ngenyawo, awubuzi mntwini and uhamba ngenyawo. Ndingayilungisa ndithi umntu oyisangoma nomntu ongathi uhlangahlangene engqondweni, uphambene, ingathi bangaphantse bangabantu abamba ngobayi-two, but anditsho babayinto enye. Ningalibethisi ngezangoma. Now when it comes to isangoma, they know if ufila ukuhamba umntu ongutata abe umntu ongumama, akabuzi mntwini, uthatha into ayigqoke ilokhwe and ahambe ngenyawo and angabi naxhala, bathini endleleni, akana-stress. That is the way ekuthi thina makholwa ibisuppose sinjengaba bantu bakuthi wena. If ever we are sisenormal and sisesober ngolu hlobo, akubonakali ukuthi sikhona lapho siyakhona. If ever we are like sisesmart ngolu hlobo, akubonakali ukuthi indaba zethu siyazazi. But today into ebekeke enhliziyweni yami ukuthi we are soldiers. If ever siza ngamasoldier, and indaba ithi kanye kanye, mamabaso uthini, ukuthi we have to understand yourself ukuthi ubani. Impendulo ithi we are the soldiers. Akhona amasoja asemanzini, akhona abizwa ukuthi ngama-submarine, akhona amasoja asemkhathini, akhona amasoja alapha esiphila kunye nawo, akhona lamasoja akwi-borders lapho agadayo tata uponoshe xa bejampa, ukuthi tata unazo impepha zokujampa and tata yintoni oyiphetheyo ngaphakathi. So those one bagada yonke into. Kukhona la amasoja alapha phezulu ajonga our country isafe kangakanani na, and yonke into ezakwenzeka eSouth Africa siripotelwa ngabo. Bakhona apha basemanzini and nabo ababonakali, babizwa ukuthi ngama-submarine. That is why today we are saying we are the soldiers. But if ever singama-soldiers, it takes us to understand that because we are trained. Asizonke i-security, asizonke i-security. I-security siyakwazi uba no-grade A, B, C, sibe nayo igani siyisebenzise njengesoldier. Ipolisa liyakwazi ukusebenzisa zonke izinto, nabo bahamba ngama-levels and baphatha igani, basebenza njenge-soldiers. But today you have to understand ukuthi ulisoja. If ever uthi uNkulunkulu uyisoja njengoMoses, kubiza ukuthi usunderstand ukuthi ungubani, nokuthi ubuya kuphi, nokuthi uyaphi. If it takes to forget about what happened yesterday, it's okay, but you have to think ukuthi ubani nokuthi uphethene esandleni, because if ever singamasoja but you don't understand ukuthi siphethe ntoni esandleni, sizovele even ne-trainings, even ne-test esingena kuzo sisibuze. Kumasoja kukho ingathi ngenye iworld, kukhona odoctor kumasoja, kukhona onesi, but uma ubabuka bagqoka ngendlela efanayo. Kumasoja mawusiya khona, they have everything. I-social workers zikhona kumasoja. If you go kwa-defense, uzobathola laba bantu bekhona bonke. Uzothola ukuthi mna ndiyisoja but ndispecialize as a doctor, medical doctor, because on the way ezisihamba njengamasoja kuyenzeka uthole ukuthi abanye bahlaseleka and funeka sibasize. If you are not trained ngendlela yokuthi ube ngudoctor medical, angeke ukwazi ukumthunga umuntu xa exatyelwe endleleni, but kudinga ube kanti utrainwe ngendlela yakho. Hallelujah. And the question is this today, ukuthi nizoyenza kanjani? Sometimes siyazibuza ukuthi ngoba singabazalwane yonke indlela yethu mayihambe ngendlela. No, you have to understand ukuthi ulisoja, and njengoba ulisoja utrainwa ngendlela obizwe ngayo. Umama uNgobezulu, indlela atrainwe ngayo uNkulunkulu indlela ayiyo, noba egqoka ngoba elisoja nje, but funeka atrainwe ngokomsebenzi wakhe, ngokwecareer yakhe. Icareer kamama uNgomezulu angeke ifane nekamama uJinoyi, because it might happen ukuthi umama uJinoyi uyi-social worker okanye uyi-psychiatrist and he must help people on the way, and there's no need to ask us ukuthi why uNkulunkulu ekutesta ngohlobo, because uNkulunkulu akanothi uliphoyisa akunikeze injection, akutraine njengonesi, akunikeze i-injection ukuthi zisetshenzwa kanjani. Funeka utrainwe ngokwendlela yakho because ulisolja lendlela yakho. Wena uzotrainwa ngokwendlela yakho. Hallelujah. Now this thing, it takes us to understand your way, to understand uNkulunkulu okubizile, to understand ukuthi njengoba uNkulunkulu ekubizile, ukubizile ukuthi wenzeni, and ukubiza ukuthi ube trained, and i-test zonke akunikeza zona funeka uzibhale, uzipase. Awukwazi ukuphuma etertiary okanye esikolweni ungapasanga ama-grade wakho, and awukwazi unikeza icertificate sobutishara ube ungekho qualified for yona. Now God called us. That's why it is le Nkosi uNkulunkulu uyakwazi ukumqualifya umuntu outside, sibe siyazi ukuthi you are not qualified, but endlini kaNkulunkulu uyakwazi ukuthi uNkulunkulu akuqualify because ufuna usebenze the way akubize ngakhona. Now lithi izwi leNkosi, when it comes to Moses, Moses, yini lento uphethe esandleni? Bakhona even nasePhola Park, they don't know ukuthi izintoni abaziphethe ngesandla. Zikhona i-medical doctor, spiritual medical doctor in our midst, but inkinga ukuthi they don't know ukuthi yini uNkulunkulu abanikeze yona, and bayafa eceleni kwakho because of you don't understand yourself. But today uNkulunkulu ufuna ufikelele kwilevel yokusi-understanda okokuqala ukuthi ndinguMose, ndim ozokhulula bona uSirayeli. USirayeli, that is your family, that is your community, that is your surroundings, that is your work, that is emsebenzini lapho usebenza khona. That is your Sirayeli. Kufuneka asindisiwe, funeka sizakele ngenxa yakho. Abaninzi abantu abazosinda ngenxa yokuba funeka ukhulumile. Abanye bazawusinda because of your career. I-career kanjani? Ngokuthi understand ukuthi uyisoja, and before ubuyisoja kukhona into engaphezulu ukuthi abe doctor. Abanye bazilawyer, spiritual lawyers. UNkulunkulu sibizile ukuthi sisindise abantu ngoba ndiyiloya in our phakathi kwabo and ukuze basinde. Abanye bayabuza ukuthi ngeyiphi le wisdom unayo even efemelini yakho, because sazi ukuthi you are not educated as a lawyer, but uNkulunkulu uyakunikeza ngoba ufuna usindise bona because ukunikezile ubuloya. Lithi izwi lenkosi kuMose, what is in your hand? Yini into esesandleni sakho? Uthi yena uMose, yintonga. What is in your hand, Mama Uponoshe? Uthi umama Uponoshe, I'm a singer, I'm a worshipper. Uthi no, uNkulunkulu, the thing that is in you, it's more than the way you think. When it comes to isitha, into onayo is dangerous, but ibiza ube kanti uye wayi-understanda into onayo, the way i-dangerous kakhona ingangakusindisi wena the way uyibona ngakhona, but the way ojola phansi so uyayibona ubu-dangerous bakhona. UFaro wayengasoze akwazi ukumelana nesnake, alwe nesnake. Kwakubiza ukuthi a-understand ukuthi lo Nkulunkulu uNkulunkulu waphezulu futhi uNkulunkulu ongaziwayo ngabantu. Marashathakaphaseti, izinto esiziphetheyo zizinto uThixo asinikeze zona purposely. Akasinikeza ukuhambisa isikhathi to save you and to save abantu akubizele bona uNkulunkulu. There is target uNkulunkulu akubekele ngamabomu utata uJino. Tata uJino, bakhona abantu ababizele yona, athi bazawungena ezulwini ngenxa yakhe. The minute understand what is his hand, what is his hand. But if ever understandanga into esesandleni sakhe, uzohlala yezwa ukuthi utata uDino uJinoyi and ukhona ephona phakathi, and then it ends there. But when it comes to get closer to your God, you can understand what is in your head. Into esesandleni sakho ayokuthi wena uyazi nje kuphela, but to save people. USirayeli, that was a big group waiting ethi ilindele, ethi babehlukunyezwa, bereyitshwa, bebulawa kabuhlungu, besenziwa yonke into, abantwana bebancinci mandiyakhasetheke sindia, abantwana bebancinci, bebancinci. Usathana engoyiki uthatha umntana ena-5 years, athwaliswe into ebisuppose u-50 kg, uthwalisa umntu. There are people outside there in your family waiting for you. Get understanding what is in your hand and into iphetheyo. Uyazi usathane ukuthi dangerous kanjani. That's why ebuza kuNkulunkulu ukuthi akekho umdedele nakumi. It's because uyazi ukuthi udangerous kanjani, Job. Mara inkinga kukuthi you don't understand into onayo esandleni. Ibuka ingathi it's just like a snake phansi. Lithi izwi lenkosi, snake, snake asinazo ingalo, isnake asinazo inyawo, but isnake, the way esikwazi ukuzilwela ngakhona, si-dangerous snake, si-poisonous snake, and isnake siyakwazi ukuzilwela xa udibene naso and sazazi ukuthi uzolwa naso. Sisnake siyakwazi ukuzilwela. The minute you understand what is in your hand, u-anointing, akakho umuntu ongagcotshwanga uNkulunkulu. As long as ukhona endlini kaNkulunkulu, you called one. Okwesibili, you anointed. Okwesithathu, ukuthola kaNkulunkulu. You have to hear from him ukuthi yini instruction onikeza yona day and night and ibiza yena ukuthi get closer to him. If ever awusihluphi ngokuthi ube kufutshane, uzoba inkinga because uzophila njengobaby and kuzodlalwa ngawo. Bakhona abantu bakho, that is your target, is waiting for you. Uphethe lento sesandleni. Abo bantu bakho abanye, they are living just like izombie ngenxa yof wena you don't understand what is in your head. You don't know how to save those people. Abantu baxakene outside nezinto abangasi-understand ukuthi kwenzeka ntoni, and ngabantu they meant for you, benzelwe ngamabomu. Umama uDaliso, uNkulunkulu umtrainile, wamtraina ngamabomu ngenxa yababantu. Angeke sisinosi uyosindisa abantu ababekele umama uMponoshe. USirayeli kamama uMponoshe uzohlala elindele umama uMponoshe. If ever uNkulunkulu uthi niyahlabelela nobabili, it doesn't mean ukuthi nihlabelele into efanayo. Isineke elisiphonsa phansi asifani, ipoison eninayo ayifani, the way ephonswa ngakhona kuso isitha nesitha ezingakhona ayifani, but ibiza wena ube kanti uyalalela ukuthi uNkulunkulu uthini nokuthi useduzane noNkulunkulu, nakazokutshela the power yento esesandleni sakho. Now today, phola phaka, ngihlale phansi, nginganihluphanga, ngihlele phansi. We are the soldiers. Lapho ukhona usupposed usebenza ngokwendlela uNkulunkulu akubizele kuyo. Akakho utata umfundisi ozowehla nomfundisi azokukhuzela amadimoni akwakho. Akakho uma mfundisi otata umfundisi ozokwenzela umsebenzi suppose wenze emsebenzini wakho, but uNkulunkulu uthembe wena ukuthi u-understand into esesandleni sakho. Into esesandleni sakho i-dangerous kusitha, and isitha siyazi ukuthi i-dangerous. That's why uNkulunkulu ekunikeze i-test zokuthi uzipase. You suppose just allow him, uNkulunkulu, just wena upase i-test zakho ungena stress. If ever uthi zingaphezu kwakho, ungasheshe uyiphimisele ngomlomo wakho loo nto. Yazi ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Yithi, "Because the power that you are invested kum, I know ukuthi ndizohamba and ndizodlula." Lithi izwi leNkosi, uMose uthi, uMose, "Ndiyathintitha, angeke nikwazi ukukhuluma and abantu bakhululeka." UNkulunkulu umlanda because of elithintitha. UNkulunkulu is using into engento. UNkulunkulu is using into elow. UNkulunkulu angiyanga uNkulunkulu wabantu abaphezulu. That's why uNkulunkulu ixesha elininzi esebenzisa abantu abathobekileyo. Abantu abaphezulu uNkulunkulu akayi kubo futhi is not using them. Usebenzisa, that's why uNkulunkulu ixesha elininzi esebenzisa abantu abathi asiqualify, because ufuna ukuba qualify. UnguNkulunkulu njalo. People abathi siqualified, uNkulunkulu uye babela ngasemva, and the people abathi thina noba sithi qualified, si-educated, we are having more money, uNkulunkulu uyabayekela ukuthi baphase ngemali yabo. Those people bathi we don't have anything in our hands, but sinawe uNkulunkulu uyazi the way abangakhona ngabo uNkulunkulu abantu adila nabo. That is our God. We have to understand ukuthi you are the soldiers, and njengoba sisi-soldiers sisebenza sikuphi, funeka usi-understand ukuthi ulisoldier elisemanzini na, okanye usisoldier eliphezulu, okanye ulisoldier elisave abantu phakathi. And the minute usi-understandile ukuthi usave abantu, funeka ume endaweni yakho ngokuthembeka. Sitshilo kuqala sathi kwi-6 months ephelile kuthi kudingeka abantu abahlalayo emthandazweni. That is abantu abazophila ngathi basi-witches and wizards, abantu abaphumayo kubo. If ever sisesithi futhi sisenormal ngolu hlobo, akho apho siyakhona futhi ayikho into esizoyenza. You'll be disappointed when it comes to Jesus, kuthiwa ubuyile, mawusala and abanye behambile. It's because of your normality. It's because of usihlala usopa ungafuni ukuphuma kuwo. We are here njenge-soldiers, and uNkulunkulu usebenza ngamasoja athi, "Nkosi yami, sifuna ukuphuma futhi ngakulo mzimba," because awusebenzeli umzimba. I-witches and wizards ziyakwazi u-operate umzimba ula, bona base-India benza izinto bazicede. Uyakwazi ukuthi kokweni ndiyahamba la Eastern Cape ngoba kuyathakathwa, ndiza lapha eGoli, ubathola bafike bekhona la. Uyabona ukuthi akusizi ukuthi uyababaleka. But iyi-one into ezokusiza kukuthi u-understand ukuthi upowerful kangakanani, namandla uThixo afake kuwo akangakanani, nokuthi into esesandleni sakho ikangakanani, because ukuthi uNkulunkulu ungamandla kuwe and uNkulunkulu ukomphethe and funeka angeke uyi-understand if awuhlelanga kuye ngezwi, angeke uyi-understand if awuhlelanga kuNkulunkulu ngomthandazo. But it takes you to understand ngokuthi uhlale emthandazweni, uhlale ezwini. Those things zizokusiza ukuthi usi-understand. And uNkulunkulu siyayibona iyofunda izwi, siyayibona eyokuthandaza. It takes abantu abazokwazi ukuhambela kakhulu kuNkulunkulu, not just uhlala unguwe, but abantu abazontinga nabazophuma kubo. Baphuma kubo kanjani, mama baso? Because sifuna ukuba sithi thina abantu abazokhohlwa ngabo nabazoba nesikhathi sikaNkulunkulu. Bakhona abantu uThixo ababizela ukuthi balungise izinto bela, but bolungisa izinto emakhaya through i-prayer. Siyakwazi ufike ekhaya uthi, "Nkosi yami, izinto zixakile." Ngifike ekhaya eNgcobo, ndithi, "Ngegama likaJesu ndiyathandaza." Ndithandaze, ndithandaze uNkulunkulu through angels. Ndifike eNgcobo, ndifike ndi-apply igazi likaJesu, apply igazi, ngenze yonke into, ngicede. Ma ngifike ngihlala, ngifike ngikhansele ukufa, ndikhansele nokugula. Ma ngifike, ngiyafike ngiyazihlalela nje, ngive iripoti ezithi eNgcobo, athi, "Mama, yazi mntanam, ebusuku bengathi ndibanjwa sisifuba, kodwa ndadothuka ngoba ndithe emveni koko yangathi izinto ndiba right. I don't know ukuthi kwenzekeni, kuvele kwabetha umoya nje." It's because that you prayed. And uma uthandaza, there is something that is deeper in prayer. Bangcwele, we are the soldiers. Nditshilo that you are not security, asingomaphoyisa, we are the soldiers. I-training esinayo funeka sidlule kuyo, ukuthi waze waphatha icement, waphatha isanti, wathini, watrainwa, watrain, it's okay. Now ukhona endlini kaNkulunkulu, uyisoja. We have to work njengesoja. If ever usebenza njengesoja, wenza izinto njengesoja, we have to go deeper. If ever uyisoja, uyakwazi ukuthi if kunempi eqala eGhana and iSouth Africa isharp, uyakwazi njengesoldier elizinikeleyo uthi, "Ndiyasayina, ndibheke eGhana, ndafa, ndaphila, it's okay." That is ngamasoja uNkulunkulu awadingayo, amasoja azinikelayo, amasoja azothi, "Akubizi nyama, akubizi igazi, but I will go there and save people. If ever ndiphelele khona, it's okay, because I'm a soldier." Angeke sakwazi ukuthi sibe ngamasoja if ever sithi, "No, all is well, enye into izokwenziwa ngomnye umuntu." The minute wayinikela eyakho, izokwenziwa ngubani? Because what is in your head, that is a snake. It's dangerous. USathane into uyiphethe, ungafane ukoyike, ungafane u-entertain i-fear. You have to entertain faith kuwe. uNkulunkulu sibizile. Naw sibona uNkulunkulu apha kuMose. UMose umvula amehlo efaith ukuthi makabone ezinye izinto ngenye indlela. And uqala uyazi ukuthi uMose yintonga yami lena. Now lithi izwi leNkosi, you have to see intonga ngaphezu kwentonga. That is a snake to save you and to save the people ohamba nabo. And lithi izwi leNkosi, uNkulunkulu waqonda, "It's not enough, we have to phinde ndimvule indlebe uMose." Mose uthi, uMose, "Because ndiyathintitha, ndizoyenza kanjani?" UNkulunkulu uthi, "Just put ihand kuyo isifuba sakho." And masiphuma, siphuma sineqhele. UNkulunkulu um-understandise ukuthi umombathe kangakanani. It's more than the way acabanga ngakhona. Now it takes us uba sikhona endlini kaNkulunkulu, singa-entertain ubuhlungu, singa-entertain i-trials esidlula kuzo, singa-entertain izimo esikuzo, but ibiza ukuthi si-entertain izwi esikulo. Haleluya! That's why lithi izwi leNkosi, uMose funeka emvula amehlo, wamvula indlebe and wambukisa ukuthi yini esesandleni sakho and wombethe ini, Mose. Now uNkulunkulu called us as uMose ngalo elixesha, even nasePhola Park, to save iPhola Park, to save iGauteng, to save iSouth Africa. UNkulunkulu akasibizela ukuthi singazi izinto sizoqhubeka kusasa ukuthi kuzokwenzeka ntoni. uNkulunkulu sibizile ukuthi i-mindset yethu ilunge, sazi. Kwenzeka ntoni? Not just to live. Sibe sithi kwenzeka izinto sive nge-TV, sive nge-TV. Kanjani wena njengesoja, njengomzalwane, umntana kaNkulunkulu, ungazi ukuthi kuzokwenzekani? At least noba awuyazanga ukuthi i-COVID, but we have to understand ukuthi yintoni there is something that is coming. Now our God, you have to understand yourself, to understand the power that is in you, to understand ukuthi uNkulunkulu umbathe kangakanani, to understand. Now it takes umuntu we-action. If ever you don't act, angeke uyi-understand izinto zikaNkulunkulu. Zibiza ukuthi ube yi-soldier, but i-soldier elingathi alithathi kakuhle. Abantu abazitshela ukuthi, "Well, let me take an action for this thing." I-action oyithathayo uyithatha ngozitshela ukuthi, "Let me try my God," more than ukuthi ngizotrya izinto endizazi endikhe ndeva ngazo. Before you go to the doctor, uright yena udoctor, but we have to try our doctor, our doctor, our doctor. Ezinye izinto zifuna uNkulunkulu asitshele zona ukuthi kwenzekalani. We have to ukuthi sibe ngabangcwele, but abazalwane abayi-understandayo i-dialogue, aba-understand uNkulunkulu, not just to pray and read the word of God and then sishiye indawo yethu. Funeka uNkulunkulu sim-understande njenge-dialogue. Ibiza thina ungayishiyi indawo yakho uNkulunkulu ungakufaki ethetha. We have to make sure ukuthi uNkulunkulu uvile ekhuluma nawe back, noma ngathi ingqondo ithi you are lying and ithi ingqondo just leave it, but we have to mnikeze isikhathi uNkulunkulu akhulume nawe. Bancane, we are not just living like abantu abafana noPhillips namaPhillips. AbamaPhillips ayakwazi, amaPhillips, ukuthi uNkulunkulu, they know ukuthi uyathwalwa, ahamba yobekwa, bafike. That's why uThixo wethu, uThixo waIsrayeli, wakwazi ukumkhipha ingalo, wamkhupha nemilenze, to show that our God is alive. Makashetekesinde Maria satakapapa. Ah, phala ah phala phaka. Uthi umama uKhumalo wajabula kanjani ukambona use-next door ukuthi akakho. Wajabula kanjani esenkingeni wena usharp because usendlwini kaNkulunkulu. There are people like here endlwini kaNkulunkulu, uSathane akwazi ukubayusa njengamagqwirha endlwini kaNkulunkulu, just to ignore the spirit se-ignorance and the spirit songanakani and the spirit songathandani and the spirit sokuthi mina ngiyadla, ukuthi akadli, it's okay. Kanjani, kanjani? We are sile kingdom and sila phakathi kwale kingdom. We have to excellent to do izinto zikaNkulunkulu njengale kingdom iphila la. We have to download izinto zaphezulu, siphile sila emhlabeni. Amandiyakhashetike sinye morondo khosathakapa. But kanjani uNkulunkulu? uNkulunkulu akadingi ukuthi uzosindiswa kayi-30 years, kwayi-20 years. Udinga inhliziyo yomuntu othi nganisindiswa izolo, but I'm available and I'm willing. Lord God, use me because ndingumntwana wakho and I need to do your will because I need to save abantu. There are people la ababiziweyo nguNkulunkulu to deliver abantu. Akhasethekesindia. Ah, bangcwele, kanjani, kanjani uma uponosha samkhonza kangaka uNkulunkulu, babiwe abantu sikhona and sarelaxa, sathi all is well. Asimboni noma sentshontshiwe, siyambona nje because uhleli esitulweni. Asiyiboni even nemessage noma seyelalehleka because siko all is well. Ah, not ngesethu isikhathi. If ever you want to play, it's okay, dlala, but we are here. Lithi izwi lenkosi, I'm just looking only one ozomake to save. If uNkulunkulu you want to use umuntu oyi-one ozothi, "Nkulunkulu, I need to use me, use me ngalo esisikhathi to use to save your people." There are people abatshontshwa sikhona. Sibuye sizohlabelela sithi all is well. Kanjani? Kanjani? Singabonani ukuthi asisaphelelanga. We have to analyze, allow the spirit of the living God. Sikwazi uku-analyze service ingena sazi ukuthi kwenzekalani. If ever kuthathwa izinto zikaNkulunkulu siyakhupha singena kwindumiso sazi ukuthi no, kukhona kungahambi kakuhle. USathana wenza sure each and every second and second is using, but thina singamakholo siyarelaxa. UThixo uzosibonela. Uzosibonela kanjani? Ufuna sibonele xa sekuthathwa wena, kuthwetyulwa wena. If awufuni ukuthwetyulwa uNkulunkulu, uzothwetyulwa nguSathane. That's why uNkulunkulu, when it comes to Mose, embonisa i-reality yento ayiphethe ne-reality yokuthi uwubani. Now it takes us ukuthi nokuba usindiswe izolo, uthi uNkulunkulu, ndingumntwana wakho futhi ndisindisiwe, i-reality yilokuba ndihamba nawe. I-reality yeloba ndihamba nawe and andifuni izinto zimoshakala kukhona mna. If ever kukho izinto zizothathwa kukho mna, ndizoba accountable, utsho phaa kuThixo. So uThixo uzokuvula amehlo ukuze izinto xa zizohamba akubonise, athi nawo imeseji iyahamba, athi umfundi eseshumayela ihambe. Abanye bakhona, oh bangcwele, ngicela sibe careful, sibe careful, sibe careful. The minute warelaxa kakhulu, wangas understand ukuthi isoja, wangas understand ukuthi umntwana kaNkulunkulu, uSathane uvela sebenzisa isikhathi. Uyona awu i-security, ndiyabathanda, I'm not undermining them, but ayiso security la sihlale nje ukugada. Okay, oh president, no, it's okay. It's not about that. It's about ukuthi go deeper, sigade izinto zikaNkulunkulu. If ever uNkulunkulu akandivulanga amehlo wakubona izinto masenzeka, makandivule indlebe. If ever uNkulunkulu akandivulanga, makandivule noma ngumlomo, kodwa at least funeka ndibe khona ingqina lezinto ezenzeke endlini ukuthi Nkosi kwenzekeni. Noma ungathiwa nikeza i-report ye-16 kaSunday, what went wrong ngesa sikhathi kukhona enkonzweni, at least ndizotsho ukuthi kwenzeke this and that. Ngenye imini uthi uma umfundisi engixoxela, uMamakhasi waseKronstadt, utata uMakhasi engumfundisi eCape Town, uthi utata umfundisi uthi xa ethi zawushumayela, kwangena uthikoloshe, wabaleka, wafika apho phambili, wema, and then uyasazi umsebenzi wakhe. Abazalwane bahleli so the way sihleli ngakhona, abambonanga. Udlulile, wadlula, wadlula, wade wazodlula nakutata uJinoyi, wafika wema la, wathi ngizogada imessage, and the power and the fire yemessage uzoyibamba ukuthi ingafiki kuwo, bangafiki uThixo, because when we are preaching, uMoya Ngcwele, we are preaching, but mayifika ko uya-acta, athi eyona nto ndifuna ukuyitsho ndithi akashumayeli ngendlela efanayo. If ever uyatsho utsho ezinye ungazitsho, athi uThixo utsho, ndithi uThixo ngeke ndiyitsho le, bazothi abantu babantu bathini? Athi okay, uMoya Ngcwele, ndithi xa efika kumama uKhumalo uya-add uMoya Ngcwele, xa efika umama uNtombana uya-add uMoya Ngcwele. Now laa thikoloshe wenza sure ukuthi masingafiki zona. Uthi umama umfundisi, ndathi mntanami, xa efika la, nathi uqhelile uba kukhona nam ndikhona la, noba siyenzeka xa kukho wena utrainiwe le impi ndisuka kuyo, it's okay, ndive kabuhlungu enough yesterday, so angeke kwadlalwa ke ndikhona. Lithi wajampa, uthi ujampa kwakhe wathandaza, wakhalima tata umfundisi esamile siyoshumayela, wakhalima, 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 wahamba uthikoloshe, wahamba. We are here, lithi izwi lenkosi, asilinanyama nagazi, but we are here, but sisempini. If ever sifuna le nto i-ignora, ulate and uzoba sengxakini, kuzothathwa abantwana bakho khona because ulate and unale ngqondo yakho yonganaki izinto, and kuzothathwa izinto zakho ukhona because unale mpilo yakuthi I will ignore. Uyisoja, usenkonzweni, usendlini kaNkulunkulu. We have to see izinto kazithathu. We have to know what went wrong. Funeka ube accountable. If ever it takes your God, uthi uNkulunkulu, uthi uMose angeke nakhona. And uyabeka zonke izathu. When it comes to uYona, lithi izwi lenkosi, uYona ude wathatha enye. Hallelujah. Hallelujah. Tata Mabaso ungihlise lapho ngingadli isikhathi. Ngizadlulisa nje le message enye sengihleli phansi. Uthi uJona instead of going kwi-direction uNkulunkulu ambuzele kuyona, wathatha enye i-direction. And abantu awathatha i-direction kuyo babesenkingeni. You know ukuthi Tata Uponoshe sisenkingeni ngoba ula. Because unguyona waso esisikhathi. You are here in this boat. Yibhoti lena esikuyo iPolar Park. If you are not doing izinto ngendlela e-right, sisengxakini ngenxa yakho. And if ever you are not taking the right direction, sisengxakini ngenxa yakho. Lithi izwi lenkosi, they lost almost izinto zabo zonke ngenxa kayona owayekhona ngaphakathi kwabo. Bona babengenzanga nto, babe-right. Uzothola ukuthi ba-right abanye abantu but inkinga wuwe. Uyayibona ukuthi salvation, it takes individual. That is a personal thing to understand yourself ukuthi ubani nokuthi uyakuphi. If bekwenzekeni yesterday, it's okay. Ukuthi uyathintitha, it's okay, it's okay. UThixo ufuna abanjalo abathintithayo. UThixo akawathanda amaciko. UThixo bathanda abantu abathetha kakhulu because bane unnecessary things, unnecessary words in their mouth, but needs those people but andikhoni nokhuluma. He's going to use them. uNkulunkulu ufuna abangazi nabaphethe izinto esandleni azoba understand ukuthi what is in your head. Nabantu abanga-understand ukuthi baphethe ini azobambathisa uNkulunkulu. If ever awufuna u-understand uThixo ukuthi kwambethe, uSathane uzokwambathisa, uzokwambathisa usenkonzweni. Ungaboni izinto fanele uyazibona, ungevi izinto fanele uyazibona ngenxa nto yoba you don't understand yourself and you don't understand your God. No, for today, let me leave this place. Ngicela, as I'm going to leave this place, ukuthi bantwana, indaba it's about ukuthi let's understand ourselves. Let's understand our God. Singabo oMose besisikhathi. Singabo oMose uNkulunkulu ababize ngaso esisikhathi. To save uSirayeli wakho uhleli and ukulindile. Olizweni kuwe uright wena, but bayakhala phaya, bayakhala phaya, balinde wena. Ufana neNiniva yakho, it's waiting for you. That is your direction, and if ever you just ignore that, you uzoba accountable mawufika nasezulwini. Even if ufa ngoko okanye uzofa ma ugogo, uzophendula because uzothi uNkulunkulu kukhona abantu ebendibatargethe for wena. If ever uzothi mali mna ndisindiswe ndimncinci, uNkulunkulu is looking for you una 10 years to serve God, una 10 years umthandaza uNkulunkulu, una 10 years umazi uNkulunkulu, una 10 years. Hallelujah. Ndisenkonzweni, use me ngendlela ofuna umsebenzisa ngakhona. Bangcwele, sisenkonzweni, sibaleke izinto eziningi, sibaleke ukuthakathwa, nokuba sinathi sibe ngabathakathi outside, nokuthi sibe izangoma. Sisenkonzweni, let's allow our God to use us. Let's understand that ukuthi what is in our hands, what uNkulunkulu ayiyo empilweni yethu. Angeke sakwazi ukumkhonza uNkulunkulu without singayi-understand. If ever awu-understand which grade that you are doing, angeke uphase esikolweni, angeke ukwazi uzipasa nee-test ozenzayo. But if ever you understand yourself ukuthi ndingumntwana kaNkulunkulu, unguye upastor waso esisikhathi, uzoyazi ukuthi kukho abantu abanilindile. If ever yazi ukuthi ndingumprofethi. Kwalo lesi sikhathi sisinandi. If ever uNkulunkulu ukubise njengomprofetisi by this time, uzoyazi ukuthi uNkulunkulu called me as a director, ukuthi i-direction ndiyazi ukuthi ikuphi, ndazi ukuthi ndi-accountable. Ungathula, ungethetha noma wenzani, noma ukhona uphakathi as a prophetess, uNkulunkulu uzokubuza umsebenzi wakho, because sikhona as a soldiers. Funeka u-understand indawo kuyo ukuthi ndilapha phezulu. Sixakiwe ngabasemkhathini, sixakwe ngabasemanzini ukuthi sizobalanda kanjani, but bakhona endlini kaNkulunkulu, bayamkhonza uNkulunkulu. Bakhona abasathwele izinto, they don't know ukuthi bazo-escape kanjani. Ipower yabo ila apha kuthi. The minute you understand ukuthi, Nkosi yami, uNkulunkulu wami ungumlilo kum, you can save those people. Bakhona abantu abaqhamuke nezinto kwamakwabo, abanye bafukanyiwe, abanye bazithola endleleni izinto, but abazi ukuthi bazokwehluka nazo kanjani, but badinga ipower ekuwe. U-understand ukuthi uNkulunkulu wami unamandla, uyakwazi ukumkhulekela, hhayi ngepower yakho but ngepower kaNkulunkulu to save those people. Among us right now bakhona abo bantu abathi, "Nkosi yami, ndinayo le nto iyangisinda, but andiyazi ukuthi ndizokohluka nayo kanjani, because andiweva amandla wabantu endiphakathi kwabo. Andiyazi ukuthi ndizohlala okanye ndizophuma okanye ndizobaleka, but I'm here, I need help." Khona uNkulunkulu abantu ababizwe bethakatha ngempela, hayi indaba ohlala, but they need help from us. UNkulunkulu sibizile apha khona pha. Bakhona abantu abazaziyo ukuthi ndiyasindwa, but angeke ndaya kulaphona pha because ifire yakhona i-weak for mina. Aha, come on, bangcwele. Bathi noma ndiyafika, ndifika emnyango, ndiyabona ayikho into esizayo. The power ile kaSathane imdrowela back ukuthi awukwazi wena, because sikugcobile ukuthi ubabulale kokwenu bonke. But uthi, "But I need usindiswa." But uzosindiswa kanjani if ever siku-level amandiyakhashathakashendiyakosho? Uzosindiswa kanjani ebantwini abasimati bangcole? We are here, we are here njengabantwana bakaNkulunkulu as a soldiers to save people, to secure this place. Asikwazi ukuthi iSouth Africa isafe if ever sizothi amasoja wakhona akazazi indaba zabo, okanye kungamane kuyobizwa amasoja ase-America because la akazazi indaba zawo. Kuthathwa imali yase-South Africa khona kayiboni, kuthathwa abantu base-South Africa bakhona ababoni. That's why it's easy nase-South Africa. Oh, marashathaka, ibandla likuphi? Abantu bayathathwa, bathathwa literal. ESouth Africa sikhona, asikwazi ukuthakatha ngomthandazo wethu ukuthi lezo container ezigcina abantwana babantu mazibhodloke endleleni benganto basismart kakhulu and we don't have time noThixo wethu. But our God is here today. Uthi, "You have to understand me ukuthi ndinguThixo njani, ukuthi ndinguThixo namandla kangakanani, ukuThixo ngumlilo." Makhathekeshindikharanakashita mokorasatakapaposhita. If ever sisesmart kuNkulunkulu, asinaso isikhathi sakhe and asis-understand thina uba uJesu ebuya, ikhona i-assurance ukuthi sizohamba naye na. Bambalwa abazohamba noJesu aba-understandile. If ever awukwazi ukuthwetyulwa uNkulunkulu in your prayer, funeka uNkulunkulu akuthathe, ukhohlwe, ukhuleke ude ukhohlwe isikhathi ukuthi ndiyakhuleka and bendikhuleka ndiyuphi. UNkulunkulu ade afikelele kwilevel yokukuthwebula, akuvula amehlo, akubonisa izulu if ufuneka izulu, if ufuna ukubonisa Eastern Cape, ayokubonisa Eastern Cape, if uyokubonisa imikhuba eyenziwa ngabantu emhlabeni, ayokubonisa. Bandla, we are the soldiers. Ngaso esisikhathi uNkulunkulu uthembe thina. Akekho omnye umuntu othenjiwe without thina. How come bathathwe sikhona? How come a keyboard player bathathwe sikhona sisendlini? There's no need uanele simxelele ngesikhathi nje thina kudinga ukuthi simdonse emthandazweni. Zikhona ezinye izinto ezingadingi ukuthi sizikhuze ngomlomo ngoba sizokhathala. Asimiselwe ukuthi sishawute nokuthi sikhulume izinto, but ezinye izinto is because of ubambekile spiritually. If every izinto bezi-all is well spiritual, do you think abantu bebezovela umuntu alale ngo-12, alale ngo-3, alale ngo-9, alale ngo-6 and alale ngo-2 ekuseni? Do you think izinto besizothola izweni? No. EzikaNkulunkulu zifuna sizidonse. Uthi umama uKhumalo, let's go deeper and deeper in prayer. When it comes to this word elithi uGenesis 22:22, u-26:22 uthi masombe amaqula. Mawomba amaqula, angeke womba iqula nje ufike uhlele uphethe isitya esincinanana. It takes you to pay, uparticipate. Uba uphatha ispade, uphathe nayo ipeki, uzohumba ukhuphe udaka, ukhuphe iclay ngaphandle, uthi go deeper kulokho ukuze abantu abazosela kulo mthombo basela amanzi apure na-clean. Makashetekesindi moroshothokosindika baba makaranda kasataka baba. Omnye endlwini uthi, "Nkosi yam, I prayed many times, but le isimo ndikuso andohlukani naso and ndiyazibona ukuthi ndidrawa back, impeko yam ayisizeki and iremaina iso sendinentloni ukuthi ndihambe ndithi ndiyaphuma enkonzweni because ndingumntwana kaNkulunkulu, but sendiyaya ngoba bazondibuza ukuthi why ndingekho and abanye sebezondibuza ukuthi but kutheni sisinosi ungayohlabelela mani." Mna ndiyazibona ukuthi izinto zihambe ngendlela. God called you when you are singing a song, ibe enough eyi-one. Just pray for that song ukuze ikwazi ibe ngumlilo, ibambe izinto zabantu ezihambayo emkhathini nezithathwayo. Mani ngiyazibuza ukuthi these soldiers zihlele emkhathini, zona zikhona, zii-soldiers, ngamasoja kaNkulunkulu, bahleli babuka izinto ezenziwayo emkhathini ezimbi futhi nezothusayo. How come bangakwazi ukuzibamba zitakwa izinto zijulwe ngapha, zidlula kubo kanjani? They don't understand their self. They don't understand their power that is in them. UNkulunkulu investe kubo. They don't understand ukuthi uNkulunkulu ukubizile purposely and xa ekubizile uNkulunkulu ebethembile to save your family. Bayahamba efamilini, ukuthi bahamba kanjani, bayashona, ukhona siyabangcwaba ba before time, ukhona yonke into i-right, but uyisoldier, uyagqoka uyisoldier, but one day uzophenduka because it takes today to understand yourself ukuthi umntwana kaNkulunkulu. Because of your ignorance nokuba lazy nongafuni uku-understand ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenzisa kangakanani nokuthi um-understande uNkulunkulu the way angakhona kuwe, you have to be accountable. Even if ungabaleka today uthi ngizosihlalela endlwini, because of ilight ekuwe, uSathane uzokulwa ngoba uyakwazi ukuthi unepower kaNkulunkulu. So ayinobulumko uthi let me just ndisithi yazi bayasishawuta labo mama bazo. No, uNkulunkulu uyakhuluma the way afuna ukukhuluma ngakhona to save you ukuze uzosiza abantu abaninzi. It might happen usizo lukamama bazo lukuwe, anakakasizeke ukuthi wena awuthanga stand up futhi awuvukanga.